Mbukelo silethu Kuhle TV sikubingelele kanti-ke njengamanje udaba esikuphathele lona udaba-ke oluthinta-ke isoka elishiswe uma wentombi ngamanzi. Kanti-ke mbukelo silethu Kuhle TV mabe sikuthatha sikubeka nje odabeni sikwethulela lona ligcwele. Kubikwa ukuthi umama uthola ukuthi-ke ingane yakhe yentombazane eneminyaka elinganiselwa kwengu-14 ubudala ijola nobhuti wakwamakhelwane osebenza njengonogada kwezinye zey'nkampani ey'nkulu ezaziwayo. Kanti-ke lo bhuti uyaye afike emzini walo mama uma ngabe engekho ezolala khona nale ngane. Umama uthe uma ngabe eyibuza ingane yavuma, waseyayiyala wayikhuza ngalo mkhuba noma ngalo mhlola. Qede lo mama wayesenikela kamakhelwane wayokhuluma-ke nomakhelwane lo okusola ukuthi ulala-ke nengane yakhe. Nokuphinde kwabikwa ukuthi lo makhelwane-ke naye unengane yentombazane eneminyaka elinganiselwa kwengu-14 ubudala. Kanti-ke lo makhelwane bese ephike elala ngomhlane waze wathuka ngisho umama lo wale ntombazane ukuthi shuthi akayazi lento akhulunywa ngayo. Kubikwa ukuthi kuthe osukwini layizolo lo mama ezilalele endlini lo mlisa wafika njengenjwayelo waqonda kwenye yezindlu. Kanti lo mama uzombona wabesebilisa amanzi athe nje angabila waqonda ngqo kuleya ndlu wayonqonqoza wathi uyaphuma uyagalakajela lo bhuti wakwamakhelwane. Wabesemthela ngawo ebusweni washa kanzima nokungase kudala ukuthi angaboni kahle. Inkinga enkulu ukuthi abakwazi ukumvulela icala ngoba nalo mama uthi naye uzomvulela icala lokudlwengula indodakazi yakhe i-statutory rape. Bukele silethu Kuhle TV mhlawumbe asishiyele kuwena lolu daba sizwe ukuthi ukuphawula kwakho kuthini mayelana nale ndaba.